Hey, wow, bashana kushobile bashana lezi zami ze-West Gang bashana. Bashana zakhanda ividiyo zidla ugolokho lezi mshana. Sithi umphakathi usijwayela kaba sisakwazi ukubabamba inkunzi sebekhokhela iforum ibagadile. Zakhala zathi okusalayo sonquma nina. Okusalayo niyayibona ukuthi nifana nobani. Kwahamba ubashana ngiyasola ngathi indunu la kuzona ine-aerial ubashana. Saswa ngendunu ubashana ukuthi angathi abakazidlodlo bayifuna ukasha ubashana abafuna ukuyimimilita. Zathi mthangala lezi womshana zahuzwe amabonda ziphele endaweni zathi Joes maboning zaphelela koJoes ubashana. Ithe mayikhala koJoes zithi iqubile icashile zidlulisa iwombe ubashana. Awukephi la lavuka usinga lobukhotheni ubashana kwi-West Gang le kuguli. Zathi ziyarufa zispina lezi ivala ishayiphathu kanti uzobanjwa yedwa ubashana wabanjwa nevolovolo elingekho emthethweni ubashana. Zamfahle zakasidlodlo umshana waqhuma uthi ufitha wahuhuluza ngesilevu phansi kwabanda ipayipi ekhanda wathi wena mhlathi kanyoko uzama ukwenzani siyasebenza leso kusaphaza ubuchopho. Umshana waguga isilevu wavithika iyanda ebhala ukuthi West Gang ayilahlani kwamshubela ubashana. Washo ukuthi abegulu kwamanje khona le gang yala KZN igada umzila. Zampintsha umfana zamncika lezi zamhlala imbashalala ubashana waliphalazi iqiniso wakhipha zonke. Ubashana bayithelekela bakazidlodlo bayifahla kwabashubela ubashana. Ubafana akukho kubamisana ezweni nihamba niganga ningafuna ukulalela. Esazosholonto ubashana basoba lo Kau plan so gaza bayibuyisele ekhaya. Zinoplaka emazinga apha ekhaya zodubula kuqala.